Umphakathi babaza uqedi ngesenzo sesile esibonakale lapha nevidweni esisabalele enkundleni zokuxhumana. Sawubona kuphi nakuphi lapho khona lo muzi njengamanje kubingelela yena Mathilda Gqosi Ntombi zimqomela amehla abanyeze baqomela imali siwazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ulanca uthonze ukulungela upress subscribe button uzosho ukuthi like ukuze njalo masifala amavidiyo kube wena oqala ufake notification uthole notification. Engenza kwethu umphakathi usale umangele njengoba kubatshazwa ividiyo yesilo la khona sikhuluma nomunye wondonkulu lapha ke ukaMayeni. Mangabe-ke sithuke ngisho ushembe uqoma nangezenzo zakhe. Kodwa-ke abantu abaningi banembono ehlukahlukene. uMax Makhanya owaziwa kakhulu laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana kakhulukazi uTikTok uPhawule wadlulisa uvo lakhe wathi, mina Zonda Magwala simakade samakhosi angaze nje ngingibukazele, angaze ngujikele mina, angaze nje ngujikele. Into engakhetha ukuyenza, ngakhetha nje ukuyeka ukukhomba indlela ngenxa yokuthi impilo yami yayisikwi-risk kakhulu kanti ngangingavikelekile. Ngakhetha nje ukuthi ngiyeke bese ngihlonipha nje ngoba wena Zonda Magwala wawungakwazi ukungivikela ngesikhathi ngidinga i-protection, ngidinga i-security, awukwazanga ukungiprovide. Nangesikhathi ngilambile esiswini ngidinga ukuya ngasethunjini, awukwazanga ukungiprovide. Ngaphoqeleka ukuthi ngiqhubeke nokusebenza umlungu, kodwa impilo yami ikwi-risk, ngithungathwa, ngifunwa ngapha nangapha. Abantu bengifuna ngama-AK-47, abantu befuna ukungibulala, besho ngisho ukusho, bephuma inqina, bengithungatha iSouth Africa yonke, baze babuya ko-Cape Town, bengithungatha ngisho ko-Limpopo, baze bayobuya eZimbabwe, bengithungatha. Iy'ngane zami zayekhala ubumaye. Umfazi wami wayehlezi nje ekhaliswa ukuthi useyangibona mina ukuthi ngisendleleni ehambayo. Kodwa ngikaze ngikujikele esimakade, akaze nje ngikujikele mina Zonda Magwala. Mina ngawutshela uZulu ukuthi nansi indlela, uZulu wakhetha ukulwa nami. Mina ngayikhomba indlela, ayikho inhlobo yezimfihlo engingazange ngiyidalule ukuze uZulu ezobona abuyelwe ingqondo. Kodwa uZulu kunokuthi abone, wavele wabona mina njengesitha. uZulu wangithungatha umhlaba wonke, uZulu efuna ukungibulala. Engibulalela njalo, engibulalela ukuthi ngikhomba indlela nje. Ngoba ayikho into ethene engangiyenza. Ngangidalula amahlazo ngapha bese ngikhomba indlela la ingakhona. Ngangidalula izimfihlo zamanyala ngapha, ngiveze ukuthi abukho ubukhosi la, ubukhosi nabo ngapha, bese ngiyikhomba indlela. Kunaloko kwenziwa njani? Ngafunwa nkalo zonke, ngathungathwa yonke indawo, kwathiwa ngiyabulawa, kwathiwa ngithunywa uphuthu, kwathiwa ngiyanqunywa, ngafunwa ngama-AK, ngafunwa ngama-German Mauser, ngafunwa ngama-bazooka, kwandiza ama-helicopter, ngifunwa ngamabhomu. Ngifunelwani njalo? Ngifunelwa nje ukuthi ngidalula amaqiniso, ngikhomba indlela. Angikaze ngikhulume against uZonda Magwala, angikaze ngimgxeke uZonda Magwala. Nangamsukwane sengidecide ukuyeka ukuba vocal in support of uZonda Magwala, kodwa ngikaze ngibe yimbuka. Angikaze mina ungibone sengenza amavidiyo sengithuka uZonda Magwala ngoba naku sengiyahlonipha nangapha. Ngakhetha nje ukuhlonipha nangapha, ngakhetha ukwehlela ngezansi ngenxa ye-safety. Nangempela ngayi-achieve into engangifuna ukuyi-achieve, ngaba safe. Konke nje engangifisa ukuthi kwenzeke empilweni yami kwenzeka. Okwakustakile ngesikhathi ngisavocali in your support Zonda Magwala. Lokho okwenzakalayo uZulu akangamangali, ngoba uZulu wayekhona ngidalula yonke into. Wayekhona kundiza amavidiyo lana, lo ethuka usisi wakhe ngonina, emthuka ngoma wakhe amzalayo, uma wakhe, ukube nje mina
ngizosebenzisa uma wami ukuthuka usisi wami ekhaya emagcekeni obukhosi. Zonke lozo zinto uZulu uyazazi. Namhlanje uZulu uzenza iphukuphuku ugxeka lo muntu oshuthe ivideo. Ubekumele enze njani umuntu oshuthe ivideo mangabe sekhathele kuliwa naye waya bekumele azafe. Bekumele azafe lo sisi lo oshuthe ivideo. Uma ngabe sekhathele kudala ehlukunyezwa kumele azafe. Nilo nithi ushuthelani inkosi kumele azafe yini lo sisi lo lengane yabantu le kumele izife na ngoba naku akufanele ishuthwe inkosi kumele izife yini ingane yabantu ingakuvezi ubuhlungu ephila ngaphansi kwabo. Kumele ingane yabantu ingaveza ubuhlungu esikhathele yibo ngoba naku kuzothiwa benziwa inkosi yenu. Ningazosidakelwa nini. Ngazosidakelwa nini. Ngazodlala nje ngalwasisi. Lwasisi naye uzelwe uyingane yomuntu naye uwumuntu uyayideserve irespect kanye nokuphila. Ngeke umuntu azafe kulokuthiwa hayi inkosi kumele kuhlalwe phezulu kwezinto. Kuhlalwa kanjani phezulu kwezinto ezihlukumeza abantu? Kuhlalwa kanjani phezulu kwamanyala ahlukumeza abanye abantu? Hayi Zulu ayingeke Zulu. Cha, sizoqhubeka-ke sihloniphe singomakhanya ngoba phela sanquma ukuthi sizohlonipha. Kodwa sithi thina asikaze siba amaxoki, asikaze futhi siba amambuka. Selo sayikhomba indlela, asikaze sijike. Ukuthi nje sakhetha ukuyeka. Kodwa ukujika asikaze sijike. Sakhetha nje ukuhlala phansi siyeke ngoba sase sibulawa. Bengithi anginikhumbuze nje lokho kuncane Zulu ukuthi khumbulani ukuthi sisukaphi njengoba sesila. Danke. Yabona ngisho ngathi uNkulunkulu sinikeza amandla angakanani, but mina I believe in wake up call. I believe ayikho into eyenzeka ngaphandle kwesizathu. So ngiyeza abantu begxeka lo muntu obeshuthele video. Lo muntu oshuthele video mina ngeenkolelo zami I think wenze into right because mhlambe inkosi yethu esihloniphayo ibiyidinga iwake up call. Siyalidinga uswazi empilweni no matter how big we are. Mase sihamba ku pavement siyayidinga into ezosenza sibone ukuthi siku pavement manje. Sesidlule ngisho i-yellow lane saphuma kwi lane yethu sadlula i-yellow lane sase siya ku pavement. Uyayidinga nje lonto empilweni. Uswazi oluzokushaya likuveza ubala kubantu yabo ukuze khona nabantu abaseduzana abakwazi ukukukhuza bezosondela bekukhuza. I believe khona okuwesi kunalokho esingakuboni. Lokho esikubonile nje akwelutho. Mawulalela ithoni yayo inkosi yethu. It shows ukuthi nje mhlambe nje yathatha ngathini insila yomuntu omdala othize owephuma esandleni ngalendlela. Out of hand bafethu. Out of hand. Yazi sonke siyaphuza utshwala ngikhumbula ngeloti la ngikhuluma into efana nale. Angikhumbuli angisoze futhi ngayikhuluma into efana nale ngomlomo wami. Yabo? So lento eyenzakalile ngiyeza abantu begxeka yabo lo shuthile wenze kahle impela because khona sebezosondela bangenelele bengeke kwenzeke lokho besozwa ngento enkulu ngelinye ilanga besozwa ngesidumbu mhlambe yabo. So mina ngithi wenze kahle sonke sayidinga wake up call bafethu into nje ezosifaka emgqini sivele obala ukuthi senza kanjani masenza wrong. Uthenga for 10 million ngiyikhokhela imali yakhona phelele 10 million imali yami sengixakwa ileli dladla kusedladleni lapho leli dladla because she's involved. Ayikho into eyake yalunga emhlabeni ukhona umdolomba pha angazi nebhadi noma wachathwa ngesichitho lo ngisaba ngisho ungena ebusinessini naye yonke into anayo fana ungabona abantu bamthuka kanjani kuma Facebook lo hey angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda usethi Kaizer Chiefs yonke lonke usechaga amadoda kade kufika abafuthi hey akathi kumanga ngathi awukanti niyabona ay mina bengingafuni ukukhuluma ungcoma sekhuluma nini she's out there
without permission, my permission. But. Lalela mntwana Nkosi. Baye. Mawungumfati Baye. wendoda. Baye. Uyacela angicela ukuye kuthini. Baye. At least let your husband know Baye. ukuthi ngiyekuthini. Asisekubona nje uqhamuka nje. Baye. Awu angazi lesifebe besiyaphi. Mawuthu. Ayabamthanda. The Zulus are not happy with her. But Hayi. kufanele kube nelibandla labomake leleya labo. Yebo. Bondlunkulu libafundzise ukuthi bondlunkulu ba behave njani. La lapha ekhaya. Yes. Kodwa yazi ukuthini amabandla anjalo Yes. engathi bathola le inkonzweni koShembe. Maye mina noShembe mina. You have to trust. uShembe kimi uyabona uShembe. Unyazi isilima. Baye. Isilima. Manje ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshelayo kuthiwa uMasango lo. Uyazi. Baye. Uphi ngicela ukuye esontweni ngathi ufuna ukumkhwela le esontweni. Lalela ngomdedela inja. Ayihambe inja iyokhwela esontweni. Wakuthini ngiyophuma ngiyoflathela uyodungama lo akangazi mina. Akuvuke. Noma ngabe unomuntu onjani wangapha ngizoyishaya engane ayingazi ngiyinkosi how did I become a king? Ngoba ngumthakathi. Ayizidishiyele. Ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba yizilo. Ayizidishiyele. Ungalwa nami wena. Hey, wegolo. Baye. Nenjalene. Baye. Usek ngicela endini yami. Baye. Nginentombi yami lapha nje. Uncane enduni lena. Ancinge ingcuza yakhe mina. Fuck. Ngangedelela umdolomo. Ayibencane baye. Ngimpa imali uyazi ukuthini? Ngiyagcina. Uzombona uzohlupheka kanjani umfazi lo. Ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la. Hamba Ayibencane baye. hamba emachobeni. Ayibencane baye. Ade ngibuza stupid question la. Uduka ngikwazi lale uyazi wenzeni lengane le. Baye. Kumanje kunento yakhayo la. Uyazi induna ziyangibu. Ufika induna lapho but yini lenzo umntwana sizula akhela yena. Baye. Emzini kaba. Yini lo ekhaya wena? Wothatha lezi itini zakho ubuye nazo emachobeni. Ngakubeka emachobeni nomsuno kanye omsuno wensha. Ayibencane baye. Futhi ngijwayela kabi wena. Awusiwe la wakhangela wena. Ayibencane baye. Akekho umuntu onomfazi la. Ngijwayela kabi wena mdolomo. Uzuhlala ngathi uinnocent kanti uyanuka. Fuck you. Usek. Ngifuna uhambile. Wazi uthini? Yona impilo ke ngiyiphilayo usuku nemini le. Yemali. Usuku nemini kuphilwa Into impilo. engizoyenza. Baye. Ngithemba ukuthi bengicuphile ubuza into yasuka awuthi ngihambe